kwenzeka lento nje manje uthola ukuthi mina ngikhiphile album khona ukupromote kahle album because ngile ngibona ama comments athi awukwenza ukuthi anginayo ingane engayenzele lutho nomama beingane aba2 engihlangane nabo ngaleso sikhathi omunye wabo uye waya public wathi I think from 2020 yeah lakhona 2020 kuze kube manje 2019 ngihlangane nalentokazi mhlawumbe nokufika ukuthi kunezinkulumo ezivela ngazo ngihlangana naye 2019 beku December umuntu okholwayo uzwana nezinto straight forward uyabo okuthi ke ngoba la ngithe ngizokhuluma iqiniso angizibi ukuzodefend angizibi ukuzokwenza njalo okuthi uma kunjalo nami ngingathi kwaku-wrong wami loyo ukuthi mhlawumbe ngibe nabantu abangaphezulu koyedwa ngaleso sikhathi kufike-ke isikhathi sokuthi sixabana kanjalo uyakholwa akazwana into ebhedile nani ucela ukuphuma ngiphume kuye ngingakhulumi lutho nangento yengane ngiyenze lutho I think kwadlula ba 2 months ngazama ukuthi mfethu ingane yakhe yokuqala kwazi ukuxabana forever sinengane. Sanibonani ninjani, welcome back to KZN podcast. Sikulo segment ekusithulele indaba. Ake zimbike indaba eSouth Africa yonke akekho ongazi silale singalele silalelo live ngapha nangapha oyedwa uqhamuka ngapha nangapha. So indaba iqala ngomculo kamaskandi igama lakhe kuthiwa Ntencane but his real name is Usenzo Zondo okuyi stage name sakhe uqhamuka le KwaZulu Natal he was born and bred khona Ntencane wangena kwi-fame waziwa kwi-fame ekade ecula nomjikjelwa ongasekho wakamaphumulo ke according to i-internet kanti futhi uke wahlukanisa nonyaka eminyakeni emibili edlule Ntencane kuthi emihlukanisa unyaka ayike waqala ke lapho ke ukuthi izinto zakhe zasezimhambela kahle kwangathi idlozi lakhe impela limbhekile utheme seqhubeka ka impela wacula wakhipha amaculo amaningi wawina nama awards Ntencane wathola lo hlobo lama awards ongasulicabange watubonakala sese TV enza izinto eziningi ezihlukene sibala wena Clash of Choirs, of course, Natal Choirs, Clash of Choirs on SABC. Waphinde ingoma yakhe ahlukanisa Ukhozi FM. Ubese shonelwa uma wakhe wase Great Town uneminyaka ewu32. Ubese shonelwa uma wakhe ke eseqalile impela nje sethu yaduma. Ngokwazi kwethu umuntu nje oqhamuka emndenini impela ongengathini ongekho rich okusho ukuthi uye kahle kahle i-breadwinner. So but there's so much scandal there is surrounding Ntencane kahle kahle unyaka wawuhlukanisa iculo lakhe ngo2019 lelithi wawuthembeni na wawuthembeni na so Ntencane uxabane noma wengane yakhe engazuthi owes4 noma owes5 kodwa kulapho uMiss Level unaye ocula odume ngale ngoma le ake silalela ingoma ka Miss Level uNombuso yiyo ke ingoma yakhe le kanti Ntencane nazi ingoma zakhe kodwa into ebaqhathile ukuthi Ntencane ukhiphe leli culo leli elithi Diye Mama Womntwana waphendula ke uMiss Level ngeculo elithi Diye Baba Womntwana ayike ivele yathathana lapho ke according to Ntencane uthi no the song that yena ayikhiphile was not directed to uNombuso but ke if the shoe fits let the shoe fit umnikazi walo sekuphume nezindaba eziningi ke zaNtencane ukuthi akondli sekuphume nezindaba eziningi ukuthi unengane ezu8 eyogcina nje iyeza uthole kulapha kule ngane lezade zelapha kule choir leli
lapha ku-Clash of the Choirs and but uthi uGeli akahlangene. Umntencane usiyachaza ukuthi bahlangane kanjani noGeli, and uGeli uyena ovele nje ashintshe njenge Cape Town weather namhlanje. Yo guys, but then abaqala ukulwa lapha nalo Steba ke balukubangwa nje indaba yalengane. Manje asazi noma uMiss Level usamthanda Ntencane noma kwenzakalani, but according to Miss Level untombazi le ithi yena ifuna isondlo sengane, iyona nto ebihlenza bahlala batwistana. Uthi Ntencane umuntu absent enganeni yakhe ngoba phela vele kufanele ngoba unengane ezu8 emantombazane nawo 8 ahlukene. Ake nizwele Ntencane echaza, nizwele no Miss Level echaza. Ngizomcela kodwa ukuthi in the same time ake nizame ukusubscribe, sobonana futhi. Umfana akodli, mfana vuba iqiniso. Le ngoma ibingabhalelwe wena mfana, ibingabhalelwe umuntu. Ingoma nje le emnandi, simple straight. Ngibonile lo 7 o'clock ukuthi kuzogadlwa mina. Sandwa sami awukwazi ukuba ubaba. Asikhulume nje iqiniso, awukwazi ukuba ubaba. Usuloku kulanda istory ususemuva, faka ibheshu, nami ngifaka ibheshu iqondane ngqo. Awukwazi ukondla, ukhalela u1000 rand, thuma usunentombi uthatha ama calls wajijele kule enye intombazana umuntu mosukumithisile. Kumanje bafethu khona omithi waku-Clash of Choirs. Ungifonelile insukwini wathi sisi, hey ngaze ngasha lo mfana uyangidela. Same story lesenzeke kumina. Hayi sodlala abafana. Wemanje uyangeni ngadla. Umfana nje uhlula ukuvala uziphu nefame imdrayisa ikhanda. Ngebhathi jobe echazile ukuthi kwamithiswa wrong untombazane oqonde ngqo. Owazi mina ngamfuka vele efeba ngabamba ifoni egoli. Ifoni igcwele send phela baby. Into engayazi ikhona phela mina guys. Send phela baby ngathi ha kwasho ukuthi ngebhathi sisu sesihleli. Okay ke siyakubona ke lokho. Sesihleli ke sisu wenze njani? Hayi wadla magalala umfana.